Ngisacela ukubingelela nguManguthobane. Nanti ibhodlela elinye engizokhuluma ngalo. Leli bhodlela leli ibhodlela lenhlahla. Leli bhodlela leli ibhodlela lenhlahla. Leli bhodlela leli liyakusiza kakhulu uma ugembula. Liyakusiza kakhulu uma ulisebenzisele ey'ntweni zenhlahla. One, liyalivula nenhlahla kumuntu. Kuyenzeka ukuthi wena kade ugembula uwina, manje awusawini ngenxa yokuthi wena uma uwinile uhamba utshela abantu. Ugcine utshele nabantu abanomona mese beyakuvala. Leli bhodlela leli liyakhona ukukuvula. Liyakhona ukuvula inhlahla kuwe. Le bhodlela ngelenhlahla. Leli bhodlela linamandla. Leli bhodlela leli nenhlahla yemali ikhona kulona. Leli bhodlela-ke liyatholakala kimi. Njengoba ngigxila kakhulu la ekugembuleni. Leli bhodlela leli abantu bayavala ekugembuleni. Uzothola ukuthi uwinile. Uyaphosta into zakho zigcina sey'bonwa abantu abanomona ngawe mese beyakuvala. Bese bevala idlozi lenhlahla kuwe. Uma usuthi usuyadlala awusawini, usuthi uya emshinini awusawini. Leli bhodlela-ke linamandla kakhulu kulaba abagembulayo nalaba abafuna ukunyuselwa imiholo emsebenzini ngoba lidila nani nenhlahla umuntu, livusa idlozi lenhlahla umuntu uma ulisebenzisa. Leli bhodlela-ke linamandla sebelithengile, sebelifunile kimi libasebenzele. Namanje bayabonga basathenga amanye futhi. Bafuna ukuthi behlale benawo angabapheleli. Leli bhodlela-ke linenhlahla kakhulu kuwe wena ogembulayo. Linenhlahla kakhulu kuwe wena ofuna ukunyusela umholo. Linenhlahla kakhulu wena ofuna inhlahla yemali. Lidila nenhlahla yemali. Uma wenza noma yini wena uma ufuna imali, leli bhodlela leli lizokunikeza leyo mali. Leli bhodlela-ke ngelenhlahla. Iledlozi lenhlahla kumuntu. Uzothola ukuthi wena kade uwumuntu othi noma uhambe endleleni uyidobhela imali, manje awusayidobhi imali. Wena kade uwumuntu onenhlahla nje ukuthi ehambele umuntu akusukele nje akuphe imali. Uma kungasenzeki lokho sekusho ukuthi idlozi lenhlahla livaliwe kuwe. Yikhona-ke ngithi-ke leli bhodlela livula idlozi lenhlahla. Libuyisa le nhlahla le wadalwa nayo. Le nhlahla le wanikezwa yona ithongo lakho leli bhodlela. Linamandla kakhulu. Uma ulifuna uzolithola. Ibhodlela elinamandla liyatholakala kuManguthobane futhi ngiyakhona ukulikhoriya ngophepha. Alinankinga. Ngiyachazisela kahle ukuthi lisetshenziswa kanjani mase selifikile kuwe. Ibhodlela elinamandla. Siyathokoza kakhulu. Siyathokoza kakhulu uManguthobane lo. Nanti leli bhodlela leli. Leli lenhlahla. Uma ufuna inhlahla ugembula wenza nje izinto zenhlahla noma ngathiwa yiziphi. Leli bhodlela leli liyagqamisa ey'ntweni zenhlahla. Thokoza kakhulu.